Mkhize bese kahle kahle yini efanele ngiyenze mina kahle kahle ngicela ungitshele-ke namhlanje ukuthi yini emele ngiyenze. Yini manje baby kwenzenjani? Yini emele ngiyenze mhlambe kuphi la ungagculiseki khona mhlambe. Baby Ake sixoxe kuphi la unganeliseki khona. Kwenzenjani sona sami? Kwenzenjani? Yini baby kwenzenjani? Khona inkinga ekhona? Uyazi Mkhize uyathanda ukubukisa ngami. Hayi bo mfowethu. Uyathanda ukubukisa ngami, uyathanda ukubukisa ngami. Awumancane uyathanda ukubukisa ngami. Wabelwa ngidida manje. Uyathanda ukubukisa ngami. Mkhize ngosami busy ngikhuluma nawe busy ma laptop. Hayi mfethu ngeke phela uqhamuza uzoduza laptop manje. Uhlala phansi, hlala phansi. I-laptop yami lekhala nje namanje. Awumele kancane uzongimela nge-laptop, uzongimela nge-laptop. Yina mama kwenzenjani? Uzongimela nge-laptop. Kwenzenjani? Maqhamuka usuvutha uthethe Hayi. Ufike abantu bakaThando la. Ufike bakaThando la, uzana bakaza. Yebo kaThando, Thando kamakhelwane yebo. Abantu bakaNgcobo. Bafika la baqhubhe ingane yabo uThando. Khuleka ukhuleka ngaba yakho. Thando ukhuleka ngane yami. Hayi, understand ke into okhuluma ngayo mfethu. Wena nami kanjani manje? Yo. Ngihlangana naphi mina noThando baby? Ngihlangana naphi noThando? Yazi Nkosi yami. Yo, yazi angazi. Yabo manje. Mayi baby manje. Okwesibili mina njalo kufanele ngihlapha zamanyala akho uyongibekezelana amanyala akho just because wena indoda umuntu wesifazane baby uThando unomuntu wakhe nje imali kube kuyimina-ke ofika kaMkhize imali ungangibambi bhuti wami uzongimela ungangibambi uhlale phansi ungilalele yabona manje ukhuluma mina-ke manje baby uThando kodwa yebo uThando ngezishana mhlawumbe ngimbize mhlawumbe no banga baby hlala phansi ngimbize cha hayi into engizohlala phansi asikhulume ayikho into engizohlala phansi ayikho into engizohlala phansi kodwa mina usukuzenza la uThando umuntu wakhe nje uThando baby umuntu wakhe usho phela ngazi nenzani hayi abantu bakube ngazange bathatha uThando bamuse kumuntu wakhe bamlisa nangobusa mina sonke ikhona mina yazi okunginyanyisayo la emzini wami la yo baby ekamereni lethu hayi ngeke baby bungayenza kuphi ekamereni lengane bungayenza kuphi baby uhlazulana nje wena hayi awungena yazi nje manje no baby manje yabo nje ngikhathele ume la no sana samdala lo mbabhelela ngithi ngishadile baby usalana baby Mkhize bese kahle kahle yini efanele ngiyenze mina kahle kahle ngicela ungitshele-ke namhlanje ukuthi yini emele ngiyenze. Yini manje baby kwenzenjani? Yini emele ngiyenze mhlambe kuphi la ungagculiseki khona mhlambe. Baby ake sixoxe kuphi la unganeliseki khona. Kwenzenjani sona sami? Kwenzenjani? Yini baby kwenzenjani? Khona inkinga ekhona? Uyazi Mkhize uyathanda ukubukisa ngami. Hayi bo mfowethu. Uyathanda ukubukisa ngami, uyathanda